Mzana ulusa yona yodwa inkunzi yakhe. Uyiyuse uyilusa yodwa. Ziphi inkomazi? Hey mhle lo mbhemu man. Hey. Hayi bo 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 bo. Manje inkinga ngababhemu baphikisana kuthiwa hayi ukhulumani. Hayi isulumane ke leli bafana. Ali sulumane. Alokhu nifanisa inkunzi yasemona nenkunzi yangale. Manje nisinika nini umdlalo? Yabona umdlalo wasulumane ne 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 ukhulumani. Hayi osiphuka ikhothe ngiyakutshela. Kuyoba nzima kakhulu. Kuyoba nzima kakhulu. Kuyoba nzima kakhulu. Kodwa manje ibibhede lena ayifundisekile kahle. Uka ekuhambeni. Sengithi nakhona nje kuqhathile. Oh. Ngayibona futhi lapha phezulu. Iba abafana beyilanda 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 kanti hayi. Ukutshala nje manje ukuthi isiyakhula iphathwa izandla eziningi awuyangaba naso leso sifundisa. Oh. Hey, umhle lo mbhemu. Ngathi ndincenga abafana ediphini banqaba bathi hayi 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 hayi. Ayinhle man. Hayi kulungile mkhulu. Thank you.